Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka kwi-Trend TV. Siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu elaphaya eNgcobo Eastern Cape kuthiwa ke amaphoyisa asedubule abulala osola ngokubulala ke iphoyisa izolo ekhona ke eNgcobo Eastern Cape kuthiwa ngabo 5 ntambama. Lo msolwa lo osengumufi njengamanje udubule wabulala ke iphoyisa liya emsebenzini, wathatha isibhamu sephoyisa. Emva kwalokho ekuthiwa ke ubese hijacka imoto eziwu5 kwase kuthi ke ngabo 10 ebusuku amaphoyisa ke amthola, wase ke egadla kuqala njengenjwayelo amaphoyisa ke ase ephendula washona ke kanjalo. Lolo daba elwenzeke lapha eNgcobo endaweni yase Eastern Cape City. Well done kuona ke amaphoyisa, abantu bomthetho ngathi basayibambe kahle impela. Like i-video, subscribe kwi-channel, ungaphinde ke futhi ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uzizwa kanjani ngalolo daba. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.